Ngiyanibingelela abalandeli, phinde ngibonge futhi ukuthi nithathe ithuba nazolalela le video okanye nazobukela le video ezonipha ulwazi. Inhloso-ke yalamavidiyo lawa ukuthi-ke uma ngabe ufisa ukuthi uyihlanganisele umuthi, ukwazi ukuthi uyihlanganisele, noma uma kuwukuthi umelaphi ukwazi ukuhlanganisa umuthi usize abantu. Namhlanje ngiphatheleke induku enamandla kakhulu. Ngaphambi kokuthi siye kule nduku, sekwakhona abantu abaningi abalobe bekhuluma la impela ukuthi abathokozi mayelana nale nkundla okanye naleli khasi leli elikhipha lolu lwazi lolu, ngoba limosha imisebenzi yabo. Lokho-ke kodwa-ke kufana nokubathela amanzi emhlane wedada, ngoba into engezoyigqiza qakala leyo, noma into engezoyithatha notice. Uma bekhulumela le, befona bakhulume kanjalo, sizobonana kahle hle nabo uma ngabe sebeqala ukuthi kuno-action abawuzamayo. Yilapho-ke sesingabonana khona, ngoba umuthi siyasigayela wona. Umuntu onenkinga nathi okanye onenkinga nami, ngidila naye ngomuthi, angenzi ngenye indlela, kodwa ngisebenzisa umuthi nje kuphela. Umuntu ngiyakwazi futhi ukuthi mina ngivane ngimnikeze umsebenzi nje waphakade ongezomholela mali, ukuthi asiklinele izwe, asicoshele wonke amaphepha agcwele izwe lonke, ahambe lonke izwe leli, ahambe sicoshele amaphepha, esiklinele izwe. Kuba kuyena ukuthi uyawadla nawo lawo maphepha noma wenze njani. Kodwa nje impela uma ngabe sengibona ukuthi usungime ngenhla okanye usungiphuza inyongo, ngiyakwazi ukuwunika lowo msebenzi lowo ukuthi usicoshele amaphepha nje izwe lonke, usiklinele nje, ngoba amaphepha maningi vele la ezweni adinga abantu abazowacosha. Asikho kodwa lapho namhlanje ngiphathele induku kakhulu lana enamandla ngenye indlela, yokuthi ulande umuntu wakho uma ngabe umuntu wakho akushiya. Ngabe umuntu osenesikhashana akushiya, uthandana naye, noma umuntu okukweletayo imali, asafuna ukuza kuwena, asafuna ukuhlangana nawe, ikhona into ezombiza ukuthi abuye lo muntu ezela kuwena. Lo muntu lo uyakukweleta, lo muntu isithandwa sakho, kanti uthandana naye lo muntu. Waxhuma mhlawumbe wathola iy'mali, kunemali ayibhalisile, mhlawumbe wathola imali wasey'bona sengcono wahamba, noma khona izinto ezinhle osukumenzele zona, useyaxhuma manje useyabaleka, siyakubalekela wena, sekubona njengento engelutho, kodwa kube kuwena omsizile. Siyambuyisa-ke lo muntu, sombuyisa ngendluzula uma ngabe engafuni ukubuya. Ngithi nasi iskhafulo, into ozoyenza-ke manje, hamba uthole umzungulu, hamba uthole udele unina, hamba uthole umthathe, hamba uthole umuthi obizwa ngokuthi umlandeni, uthole ilabatheka. Kuthi ilabatheka-ke lihlukene, likhona leli engathi linoboya, ufuna lelo-ke engathi linoboya, bese uthola leli-ke futhi ilabatheka engathi alinabo uboya, leli nje ilabatheka leli nje elijwayelekile. Bese uthola-ke isiqunga, ngifuna isiqunga lesi katikoloshi, bese ungitholela ikhanda lesikhova. Isikhova-ke abantu abaningi bayasazi isilwane isikhova. Ungitholela amafutha omkhofu, uzame ukuthi uthole impela lawa original amafutha omkhofu. Ungahambi uyothenga emakhemesi amandiya uy'tshela ukuthi uthenge amafutha omkhovu, akuwona lawo mafutha lawo, amatebhe ey'nkukhu lawo, okanye amacebe ey'nkukhu, badlala ngani. Ungitholele nethambo lakhona lomkhovu, ngisho ungathola uphiso omncane nje uzosebenza u-right kakhulu. Ungitholele izibi zendlela, ngithi izibi zendlela ngisho le ndawo le ehamba khona abantu, ngifuna ungithole lezo zibi lezo. Bese ngifuna uthole-ke nensila yesicabha sakwakho noma sasendlini, ngoba ngifuna ukuthi lo muntu uma ebuya abuye eze straight endlini kuwena, akufune la ukhona aze afike endlini. Ngabe uyakukweleta, ngabe isithandwa sakho, kodwa ngifuna azongena ngqo endlini. Ungitholele insila yesicabha, uzosiphala nje isicabha. Isicabha sijwayele sibe ney'ndawana ezimnyama nje, uzosiphala leso sicabha, ngifuna leyo nsila leyo. Ngifuna wenze njena-ke manje, ufuna ukugaye la makhubalo wonke lawa ozowagaya, agayekayo, wagaye, ugaye nethambo leli ufake la phakathi, ugaye impela ugayisise. Into ozobe usuyayenza-ke manje, thola-ke novuka, bathole bonke ovuka.
ubagayi nabo usubahlanganisa nalo muthi. Into ozoyenza-ke manje mase uthole uvuka wahlanganisa nayo yonke le mithi namathambo lawa nensila yesicabha, ngifuna ukuthi uthole ukhamba noma ngingasabanga kukhamba kube ibhakede, lungile ibhakede alinankinga nalo. Uma kuwukuthi ukhamba uluthuli, kodwa-ke kungakuhle ukuthi uthole ukhamba ngoba into ozoyenza la ngifuna ukuthi ufake lo muthi phakathi la ukuhambeni. Mase ufakile lo muthi, hambe uyongitholela-ke manje amanzi omfula ohambayo. Ngifuna ukuthi uwafake la nawo la manzi omfula ohambayo. Uma ukuthi useduze nolwandle, mhlawumbe uyalithola ulwandle nalo, ulifake la kancane phakathi kuze kube impela ucishe nje ikota, i-3/4 yokugcwala kukhamba lolo okanye kwibhakede lelo uma ukuthi ukhamba unalo. Into ozobe usuyayenza ngifuna manje usuyaphehla la, phehla. Uma ngithi phehla ngisho ukuthi ushaye njengoba usushaya igobongo. Angazi uma kunabantu abangazi nanokushaya igobongo ukuthi kwenziwa kanjani ukuthi bazothi mhlawumbe sebengabuza zama indlela ukuthi ngibancengise ukubachazela ukuthi uzokwenza kanjani. Kodwa uzowuphehla lo muthi. Ngifuna ukuthi uma ngabe uwuphehla lo muthi uzothola nje uswazi okanye induku nje noma ngabe induku yani akukhethile. Thatha induku nje wena ushaye ngawo lo muthi, ushaye lo muthi uthethise, ushaye lo muthi uthethe. Uma kuwukuthi ubiza umuntu wakho wahamba, uyamemeza ngegama, uyamtshela ukuthi akabuye. Lokhu phehla lolu khamba lolu wenza sure ukuthi lolu khamba lolu uphehle ebusuku. Kumele uphehle ebusuku ngesikhathi osuwazi kahle ukuthi uyabona isikhathi lesi uselele manje. Isikhathi esiningi abantu basuke sebelele ngalesi sikhathi. Njengokuthi-ke mhlawumbe ngabe u-1 noma u-12 kuya le, isikhathi esiningi bonke abantu basuke sebelele. And futhi ungalikwazi ukuthi uliphehle ekuseni ngesikhathi usuwazi ukuthi abantu ubuthongo busuke bumnandi kakhulu, mhlawumbe ngey'khathi zabo-3. Uyazi ukuthi wonke umuntu ulele lapho-ke manje kuwela amathongo impela. Uphehle ngaleso sikhathi, uphehle lolu khamba, ukhulume impela, ukhulume ukuthi akabuye, mlandeni madoda, mlandeni, akabuye, ngimdinga la, akabuye. Nakanjalo-ke nokukweletayo nakhona uzophehla kanjalo ukuthi akabuye, ngimdingeze la, ebuyise imali yami, ngimdingeze la. Impela kukancane ukuthi ngaphela iy'nsuku ezine engafikanga lowo muntu loyo, noma ngabe ekweleta noma ngabe isithandwa sakho, ngoba lo muthi la madoda lawa azomnyakaza impela ngesankahlo njengoba sifake nje umkhovu la, sathi kade sawuvusa, sowuvusela kona ukuthi ufike lapha ukuthi kumthinta ngendluzula impela kancane, athi umnyakaziseka amawala. Abuye sekuyoba kuwena ukuthi umenze njani uma esefikile, ngoba lo muthi uzobe ungeve ukuthi utshala uthando noma ulungisa leya nkinga eyemenze wahamba. Kodwa-ke uma sebuyile sekuyoba kuwena. Ziningi iy'nduku ngihlale ngiy'khipha la iy'nduku zokuthi umuntu wakho umenze athande wena wedwa. Idliso yonke into sengayikhipha la phakathi kuyona le nkundla. So manje kukuwena ukuthi wena uzomhlangabeza ngani uma efika, kumele umgaxelele idliso leli. Lo okukweletayo uma efika uyamtshela indoda imali yami kanje, uyochazela leso sitori. Uma kuwukuthi uyachaza umphinde futhi uzobona ukuthi imali yakho kumele ayikhokhe. Siyathokoza-ke, siyabonga kakhulu nje ukuthi-ke nihlale nibe yingxenye yala mavidiyo. uNkulunkulu anibusise kona konke enikufisayo, niphumelele.